Samntwana umqeqeshi wensizwa lo bathi ubhutsu kanje ngebhusu bathi iqomani bathi mfane mpana semncane odaba dada bethi mdala nti cha bamsukela bakathi ingane ehlaza cha ufunza abaphathi bezonqamela udebshos bathi untombi zimdatsa ngentshebe zithi muhle webhonso umuhle ematshitshi komani kunensizwe engibhalelile la umfowethu ubhalile wathi ngithembe uyaphila mqeqeshi ngiyaphila mfowethu ngithembe nawe uyaphila la khona uthi ubafo-ke ngicela ukuba u-anonymous. So mangabe umuntu owajwayela amavideo kamqeqeshi wensizwa uyazi ukuthi akukho ngisho ivideo eyodwa la uzothola khona ngisho ukuthi hayi usibani bani wakabani ongibhalelile. So asekho isidingo sokuthi uzothi hayi ufuna ukuba u-anonymous angikureveal ukuthi ubani yabona mina into engishoyo mhlambe ngisho indawo ukuthi usuka kuphi mhlambe usuka eNkandla noma usuka eMpendle noma usuka eMnambithi noma usuka kuphi eMpangeni la usuka khona kodwa ukuthi ngisho igama nesibongo cha angikwazi lokho. Kodwa ukuthi ubafo-ke ngahlangana namavideo akho ngo-2021 well ngiyakubongela mfowethu into leyo ekufanele ube proud ngayo yabona ngoba ababaningi bayokwazi ukuhlangana nani nekhale enjabulo leli mfowethu kufanele ukwazi lokho understand uqonde asikho perfect yabona amaphutha siyawenza kodwa lawo maphutha sifunda ngawo each and every day. So njalo ngosuku senza amanye amaphutha ukuze sibe njani sifunde impilo phela ngaphandle kwamaphutha ayilutho yabo. So akekho umuntu perfect nathi asikho perfect la ekhaya kodwa ikhale enjabulo. Uthi ubafo-ke ngaphambi kokuthi ngiwabuke kwakungibhedela kakhulu ezinganeni. The more ngiwabuka ngangithola ulwazi oluningi futhi ngisebenzisa wona lama methods wakho. Okay, uthi ubafo-ke kwakunentokazi ethile engangiyifuna ngamehla bomvu kodwa ngayisaba. Ngangisaba ngisho ukuyibingelela ngivele ngishawa uvalo njalo mangiyibona. So mfethu ngiyaunderstanda lento zami ungichazela yona. Ake ngithi nje lo sichazela yona yabona ngoba yabona mangabe usayinsizwe sakhula uyothola ukuthi kunentombazana oyithandayo ake mhlawumbe una 13 noma na 14 noma na 15 years yabona kuleyo minyaka leyo. Uthola kunentombazana nje oyithandayo mhlawumbe yasendaweni noma esikoleni uthola ukuthi kodwa manje uyayisaba ngendlela esimanga ujabulela nje wena ukuthi hayi ngimbonile noma wadlula ngakubo wambona wambingelela kuphela lapha kodwa ukuthi nje usungazi ukukhuluma into ethize naye cha yabona. So into eyenzakalayo leyo indlela idlula lapho vele yabona. So uvalo njengoba ngihlezi ngisho ngithi uvalo kufanele ukwazi ukulicontrol mangabe umuntu kufanele uthole indlela nawe ozokwazi ukuthi ukwazi ukulicontrola ngayo ngoba mangabe ungakwazi uvalo mfethu lokuvalela amathuba amaningi kanti futhi ngaphandle kovalo mhlawumbe ungafa kwakusasa ngeke uphile isikhathi eside. So libalekile uvalo as much as lubalekile wena kumsebenzi wakho ukuthi wenze njani uthole indlela ukuthi ukwazi ukulimanage kahle yabo. So ngaphandle kovalo mfowethu ungathatha izinqumo ezibhedayo ngobani awusablutho. So uvalo kwesinye isikhathi liyakutshela ukuthi hayi yabona hayi manje lento oyenzayo ingase ithathe impilo yakho. So qaphela mhlambe kusuke kufanele ubaleke noma uzivikele yabona noma liyakutshela ukuthi hayi lento oyenzayo wenza into la ongajwayele ukuyenza engase ithuthukise impilo yakho. So ungalindela noma yinike yabo. So the time mhlambe ake sithi mhlambe wenza let's say mhlambe uyaperform mhlambe perform okokuqala yabo uvalo lizosuka lukushaya lapho kodwa manje ungakwazi ukulimanage uyoba nenkinga. Kodwa ake siqhubela uthi mfowethu-ke emva kwesikhashana ngazama ukusebenzisa ama tips wakho ngaqonga isibindi ngaqonda kuyona lentokazi ngakhuluma nayo ngagcina sengithola ngisho inamba. Very good. Uthi bafo-ke i-method eyangisiza kakhulu ile ukuthi ngibe patient. Wathi emva kokuthi anginike inamba yakhe ngamfonela after 2 days wamangala nje naye washo ukuthi ubezitshela ukuthi angikho interested kanti lutho ukuba nesineke nje kuphela. Ngiyakujabulela lokho mfethu okuvezayo ngobani uyakhombisa ukuthi lento engishoyo iyasebenza kanjani. Yabona na intombazane ibilindele vele ukuthi njengoba kunezi number yami wavele uyafana nabo bonke abafana uzongifonela namhlanje kodwa wena wenze njani wathi cha ngizomlalela umqeqeshi wensizwa lento ahleze yisho ngizoyenza
wenze njani umfowethu wadlulisa nje usuku wayesemfonela ngakusasa ngithi uthini la umfonele after 2 days. Okay, after 2 days uthi wadlulisa 2 days, then after 2 days wayesemfonela. Yabo, mina ngeke ngithi dlulisa 1 or 2 days, phela kufanele kuze kube 3 days kuyale as if awukho interested ngempela. Yabo, ungazidlulisa isikhathi eside. 1 or 2 days, yabo, is enough. So na intombazane uyebothi bisizitshela ukuthi hayi lokho futhi akekho interested, akunakho ngangifoneli. Hayi yabona. So the moment esefona ngiyacabanga ukuthi ngiyacabanga mhlambe ansanga ukusheshsha ngoba vele bikulindele, so naye amangala uthi lo mtshita wangafona. Yabona. So yayibamba ngokusheshsha ngoba siyabona unange sefona. Yabona, bese ngiyitshela ukuthi hayi futhi angimchazanga. Yabona, indaba ukuba patient, ufunda ukulinda, ukukhombisa na ukuthi unempilo, impilo yakhe idependele kulomuntu ukuthi hayi ngoba sengimtholisa kufanele ngimfone. No, uhlukile wena ngobani? Uyinsizwa yasekhaya enjabulo. Izenzo zakho asifani nezabanye abafana la ngaphandle noma ezezinye insizwa la ngaphandle. Indlela owenza yonke into oyenzayo wena usuke uyicabangile, ngakho ke awuvele wenza into nje, awuvele ufonele umuntu nje ungazi ukuthi umfonelelani, inhloso yakho yini. Uvele uyafona nje, ngiyafona nje. Yabona, ngoba manje njalo uvele wenza into ngaphandle uunderstand ukuthi uyenzelani. That's why ugcina into yakhe ingasalunganga. Kodwa la ekhaya, insizwa la ekhaya yonke into oyenzayo usuke wazi ukuthi uyenzelani. Ngiyabonga ke mfowethu wenza into enhle lapho. Kodwa ke uthi ubafu ke namuhla sino 2 years sithandana nalentokazi and kusahamba kahle impela. Okay. Bengithanda ukudlulisa ukubonga ngosizo lwakho ngoba if it wasn't for you ngabe asazani namanje nalomuntu. Bengingathanda nokunxusa ukuthi lo mlayezo udlulisele ezinye insizwa kwivideo khona bezobona ukuthi ngempela uma wenza izinto ngendlela efanele njengensizwa ehlakaniphile nezethembayo izinto ziyokuhambela kahle. Ngiyabonga, wayeseyivala lapho umfowethu. So mfowethu cha ngiqamba manga engithokozisile email yakho, ngajabula, ngaba proud nami yabona ngabona cha hayi ngaphela uyena kodwa ukuqala vele yabona. Kodwa nje njalo uma ngithola into kanje feedback ibalekile, nami ngiyangithokozisa ngibona ukuthi hayi yabona kuhle ngikwenzayo ngeba phela vele ngisho athi ubani into oyenzayo awusho ukuthi uyosebenzela wonke umuntu. Kodwa kuyangijabulisa mangabe kukhona labo ebasebenzelayo and bangagcini ukuthi basebenzele nje bengabuyi mina bebuye bengazisi yabona. Nami lokhu kungenza ngiziqhathe ngomsebenzi wami njengomqeqeshi wensizwa yabona. So ngiyabonga mfowethu, ngiyathemba nawe mfowethu ke nje ububuka le video uzoqala manje wenza izinto ngobuhlakani. Ungavele wenza into nje yabona, enza into wazi ukuthi le njengoba yenza into inhloso yami yini yabona. So ngiyakufisela ke mfowethu inhlanhla kulothando lenisathi ndadlondlobala liqhubeke njalo nikwazi ukuthi nibekezelelane ni-understandane njalo ngoba mabe nihluleka ukubezelelana well akukho kuyolunga yabona. Ngoba sofika isikhathi la khona ningeke nibone ngasolinye kodwa sengathi ningahlangana nithi hayi as much as singazwananga la asixazulule lento ngavele kuthuleke nje ngoba phela ukuxabana kwenu bese niyakuyathuleka emva kwaloko akusiyona into enhle leyo. Njalo inkinga ekhona kufanele njani ni-confront ngoba inkinga as much as ziyintembe kodwa ziyalikhulisa uthando. Ngelinye ilanga ngiyokubona lokho mungakwazi ngoba ngeke phela kuhlezi kumnandi as much as zifika ikhathi zomzimba kodwa izona ikhathi zomzimba ezenza umuntu ubone ukuthi ubaleke kangana nempilweni yakho. So ngiyabonga mfowethu, ngiyathemba na ubuka le video usuzoqala manje wenza izinto accordingly yabo. So mangabe nefisa sokubhala emqeqeshi wensizwa ungambhalela ku-email ethi mqeqeshiwezinsizwa@gmail.com uma ufisa nje ukuthi mina nawe sibonisane ngodaba yakho. Ukhumbuleke mfowethu ukuthi kamqeqeshi wensizwa ikhale njabulo. Sho mfowethu.